ndaba zokusebenza kwami kuye wangiqhathanazalo lami njalo mina asabheka nempela ekhaya baba bunzima le ndaba yaqala ngesihlobo mina ngisale sithe nje nawe yebema usawami mama uyakhweleza masidla kahle egcibeni lakwethu nje ndaba zokusebenza kwami mina wangiqhathanazalo lwami njalo mina asabheka nempela ekhaya baba bunzima le ndaba yaqala ngesithe emndenini kababa wami mina ngisale sithe nje nawe yebema usawami umncane uyakhweleza masidla kahle egcibeni lakwethu nje